wena Maphathefika utheni kimi? Hayi ngiyapho ngidle inyama la. Khona indaba oyikhulumayo abantu abangayazi webhuti uthi wena nakumina ushaka wayengane yento. Kanjani? Nawe uyakwazi. Abakwazi nibona. BamaZulu yini laba? Ushaka ube ingane yentombi mfowethu. Ube ngamela liphathe. Engafanele liphathe. Ube ingane kaNandi. uNandi eyintombazana kuphi kwaZulu. Yes. uNandi uyintombazana kwaZulu uzala ushaka. Yini pho ephinde ushaka ephathe Kanjani? Kusho ukuthi ushaka umshana. Mathata. Okay, mana baba. Ngokugcotshwa kokuzalwa ushaka ube ingane yentombi. Ingane yentombi bizothiwa umshana. Umshana umzukulu kagogo. Thank you. Nobaba kusho ukuthi uzalwa intombi la ekumeni. Waphinde wayini wayisiqhwaka ekubeni ube ingane wayumfana umshana waye elokhu ugqoka ubusha waphinde wayisiqhwaka la ekhaya. Ingakho kuzalwa kuthiwa ke ubukhosi abuyelwe esikoleni. Ukuze ube inkosi kumele ube isiqhwaka. Ushaka mfowethu ingane yentombi. Ushaka. Inyama. Inyama. Manje mfowethu ngifuna ukubuza ke mina ukuthi wena umZulu noma okay, wabe sibonga. Uze kodwa mina mfowethu. Ubizwa ubani emagcekeni kini? Igama lami lomtsizwa. Maphathefika. Waba ngempela. Yabona nje uma ngila. Yeah. Angeke ngize kudalula okuningi. Kodwa mina nguzikode. Khona ufuna ukwazi lo ukuthi mina nguzikode ngumisi uzikode. Yeah, ndoda iyaliphela. Mana uzikode mangikhuleka ekhaya kini egcekeni ngithi ngikhuleka kubani? Wami. Sikode wami. Manje uthi umZulu kanjani ungwane? Eswazini bayibiza ngamangwane. Kodwa ungwane kodwa ibiza ngumZulu kanjani? Ekutheni mina mfowethu embuzweni wakho ngiyawuzwa umbuzo wakho ujulile. Yeah. Kodwa ngiyingane ekhaya. Ngumfana ekhaya. Awuzalwa intombi. Ngumfana ekhaya. Mase umshana. Mfana ekhaya. Nguzikode nje ngithi imisi uzikode. Ngoba ngimisa isibongo sakithi. Esinomlando wamaswazi. Okay, mesuzikode. Kusho ukuthi ke awuyena umZulu. Angiyena umZulu. Kanjani? Okay man. Ubani? Uzikode. Uzikode uqhamukaphi? eMangwaneni. Angithi ifana nani mina ungibuyisa thana msweli. Hawu unongane uzikode. Okay. So wena umsweli ungwane uzikode. Ithakazelo lezo. Angithi yazi ukuyithakazela amagama abantu ababe bezalwa lesikhathi. Abantu bebe amanumzana ngaleso sikhathi. Ukuyibona abazali umlando. Ifana nomthandeni wathi umthandeni isibongo sakhe angathi umanqele. Wathi ufuna ukushintsha. Yes. Balo umthandeni. Ingane zakhe. Yeah. Into eyodwa ke leyo ekuthenini wena wazi ozikode namangwane njengamaswazi. Okay mana bafo. Angifuni ukuthi mina ozikode bamaswazi noma amaZulu. Ngifuna mina ungitshele wena ukuthi ke wena umZulu noma
uyingwane noma umuntu. Yini umZulu, yini ingwane? IZulu umuntu wakwaZulu. Owaba isibongo. Umuntu wakwaZulu phela uyena wakwaZulu. Isibongo akaZulu. Angani uyazi ukuthi kuze kuthi yona fana msendo. Fana isikhathi nabantu lento manje Isebenzi njalo leyo nto. uyayibona nto leyo. Kuze kuphume into okuthiwa uZulu. UmZulu hayi uZulu. UmZulu. Angithi uyazi ukuthi ihistory ilandela kuthiwa abelungu bathi mabefika lana bekhohlisa umuntu omnyama bathi bonana bathunywa phezulu okuyena onisa izulu. Yes. Ngoba befuna ukuqhwaga umuntu omnyama ubukhosi. Babebhekene noba. Babhekane nenkosi thizeni angazi noma angiqhathizwe mfowethu. Kwakuyena kodwa uShaka wayevumela umsangano loyo. Inkosi ngeke ngithi isithutha kodwa inkosi leyo. UShaka wayevumela into leyo. uShaka wayekuphi ngaleso sikhathi? UNandi wayekuphi? Hayi uNandi khohla uNandi. uNandi wayekade walala. uShaka wayesebulewe. Yezwa nto leyo. Wayesebulewe uNandi. noShaka uShaka wayekade walala. uShaka wayesebulewe ngokobuntu. Futhi wayesekhotheme ngokobukhosi. Uyazi ukuthi uShaka wayengenabo ubukhosi? Wayenani uShaka? Wayengenabo ubukhosi uShaka. uShaka nginganento. Hayi mani waphatha kodwa kithi. Ngithi uyazi yini? Angazi. Qhubeka ngizwe futhi ngiyafisa ukwazi lapho. uShaka wayezalwa uNandi. uNandi owaba isibongo. Angazi shona wena. uShaka wayewaba isibongo. waZulu. uNandi Angazi. ayivale mfana mama. Mara nabantu. kusho ukuthi ke uShaka waZulu wayesesibongo sani. wayengaphatha kanjani engasiyo kwaZulu? Manje ukusho ukuthi uShaka waZulu wayengane entombi kanjani waZulu? noNandi waZulu. uNandi waZulu? Owaba? I don't know. Angazi phela. So ngibuza kuwena ukuthi uNandi waba. Hayi mfowethu ngisho ungakhukulisha. waZulu. uNandi. So kusho ukuthi ke kucacile ukuthi uNandi kusho ukuthi uNandi njengoba waZulu uNandi uShaka isibongo sakasaziyo. Akasazwa. Nazi ukuthi uShaka Zulu. Nonina uShaka Zulu. Nonina uZulu. Naye uZulu. Ngizwa ngawe lokho. Ngiyabuza. Ngizwa ngawe. Into yaziyo leyo. Ngibuza kuwe ke manje. Ungangibuzi. I don't know. Nama ngazi. Okay. Mano, ubaba kaShaka uthi ubani? Ubaba Shaka. Ubani owayegalo la? I don't know. Ngibuza wena mina. Yena ubaba Shaka yena. Yebo. Ngeke mfuthu uNandi abakwazi. uShaka abakwazi. Akwenzeki lokho. Ngeke. Kwamele baqale imbuzi emnyama qa. Ngeke. Bawasha isibongo. Okay. Ubaba kaShaka mazwana. Ubaba kaShaka uthi ubani? Senza ngakhona ngithi. Waba. Mfuthu. Mara siza khona ubaba isibongo. Izithupelo lezi. Waba isibongo. Ngeke ngisho ngeke. Hayi ngeke usho kanjani. Ngisho. Ngiyacela ungidalulele. Cha. Khohliwe nawe. Hawu mina. Uyazi akakhohliwe. Mina Isibongo sodwa la. Isentombi, isomfana, isenkosi, sisodwa. Mfowethu ngeke namanje kuthiwe ke abantu baZulu babantwana. Ukube isibongo sobukhosi kungesona sakwaZulu.
uNandi futhi nesibongo sakhe. Mfowethu Esiseceleni ngaphandle kwesawaZulu. Leyo nto efuna ukuyisho mina. Lungisa mfowethu. Kusho ukuthi ngolwazi Yeah. nange-history uNandi Yeah. uyena wakaZulu hayi uShaka. Nawe uyakwazi lokho. Uyakwazi lokho. uShaka akakazi abe wakaZulu noNandi abe wakaZulu. Ayibavungela. Khona induku efihliwe la emqujeni. Mfowethu Ngeke. ngana wethu. uNandi wayena waZulu. Nani? Ngeke ngitshela. Wayegane kuphi uNandi? uNandi akagane uZazarusha. Kuphi? Mana bafu. Wayegane kwaba? Mana mfowethu. Kunomlando engiwuphethe. Ngicela ukubuza ukuthi ke kuze kuthiwe Shaka wawenze onafana mani. Lahla lento oyiphethe mani. Ayisebenzi lento lelana. Lo. Akayivali mfana isikhatha nebhizi. Ngibulala. Right. Yapho. Okay, boy. I'm no location problem. Loan. Kuphi? No location. Khola yonke. Uthi ayivumi location. Ikho efuna i-address. Ukuphi yena manje? Ukuphi? Niki location bafo. Okay bafo, so niki location manje. Kodwa uthi ayisebenzi location kuwe. Sikunike kanjani? Okay. 11399 Violet Crescent Street. Bhala. Okay, so bhala phansi. Hayi, ufuna asho wena uyayizwa. Uyayizwa? 399 Violet Crescent. Yeah, street extension 6. Was weiß du, da war Was sagst du? Yebo. Shasha. Yeah. Ivale. Usikhatha nebhizi wena. Yeah, 11399 Violet Crescent. Ivale nje la kunempi. Yebo. Hayi Violet. Si Violet ke. Okay. Ivale. Mayilethi la izongithatha nebhizi. Webut. Yabo. Ivale mfana hamba la. Mapho. Ngifuna senze kanje mina nawe. Yabo. Ubani nomsini? Khohlwa ulwazi lwamaNgisi namabhunu. Webut. Njalo mfowethu kunolwazi engiliphethe engabe yami. Mina ngifuna uchaza ngifuna wena uchaza. Kusho ukuthini uthi Shaka? Walithatha leli gama elishaka. Angaze ngilizwe ligama emlandweni. Ngoba yonke into inomlando. Yabo njengoba mina uphungalenja nje. Kunomlando. Kusho ukuthini uphungalenja? Uthi uphungalenja ngizokuchazela mina mase uqeda ukuchaza ukuthi kusho ukuthini Shaka. Hey, webuthi. Ngiyabona. Angikwazi futhi ukukudalula lokho.
Okay. Ukuthi shaka, isishaka isifo sokukhukhumala kwesisu. Ngitshele njalo uzodela ke la kumina. Ukutesta yazi. Ushaka isifo. Isishaka isifo Sifo. sokukhukhumala kwesisu. Yes. Ukuvukala kwesisu. uNandi emithi sowudingana wayeneminyaka eyi15. Kuyiqiniso lokho. 15 years. Ngokomlando. Wena 15 years zamtha ushaka ke umlando wamangisi wama-Israelites wafana nobani? NoMoses. Ngoba igama elithi Moses lisho ukuthi othethwe emanzini. Ushaka kusho ukuthi umuntu oqanjwe igama lesifo lomkhuhlane okwathiwa ke ohlasele ngaleso sikhathi. ohlasele leso sikhathi njengoba manje kune-corona, kune-HIV. Uyabona into leyo? Kwakungasiyo ushaka kwakuyishaka. Kwakuyisishaka. Isishaka. Kwakungasiyo ushaka. Kwakuyisishaka into eyayinkinga leso sikhathi. Ehlasele njengamanje kune-corona. Ey'nganeni, hhayi ebantwini abadala. Okwakuyiy'ngane ezina-10 kuya ku-20 zazihlaselwa leso sifo. Izalukazi-ke mfowethu zathi no, le ngane ngoba yayizalwa ebukhosini iyintombi, ayikhulelwe le ngane, inesishaka, zayifihla izalukazi ngoba ingane eyayimitha. Ngoba ngikhumbula kahle umlando. Yeah, emlandweni. Emlandweni impela ngikhumbula kahle umlando mfowethu. Ushaka kwakuyingane eyafika. Udlona nomithi. Yayibona into leyo. So ushaka uyagula. Uma kuthi uNandi uyagula, Phethwe isishaka. kwathiwa uNandi uphethwe isishaka. Igama-ke lelimlandela umuntu. Kwathiwa uNandi uphethwe yisishaka. Isishaka sathi uma sikuphethe leso sikhathi wayokhukhumala isisu ufe. Kwabuzwa kwathiwa le ngane ayifi ngani ngoba uphethwe isishaka. Sekuze kwadlula iy'nyanga eziyisikhombisa le ngane ayifi. Yes, ngoba uNandi wayegange nomfana othi ubani? Senzakho usenza wayeshaya phakathi le. Yayibona into leyo? Ngokungemthetho. So ushaka wayengane yomfana-ke ekhaya ezalwe wayengane yentombi ezalwe umfana ongaziwa owayengahlawuliwe. Okay, ngeke sikhulume lokho phela ngoba phela weSilo leso. Ngeke sicambalaze. So-ke ushaka uma ezalwa uzalwa njengoMoses efihliwe. Uyazi? Ushaka uma ezalwa uzalwa wafihlwa izalukazi ayiphila leso sikhathi. Zathi-ke izalukazi le ngane iyagula iphethwe isishaka ngoba zayibona ikhukhumala isisu. Zadiscover izalukazi ukuthi no, le ngane ikhulelwe. Ngoba namanje intombazane uma ikhulelwe iyahlolwa. Yafihlwa. Ingakho kwazalwa inkosi. Ingakho kuthiwa namhlanje inkosi ayivotelwa. Inkosi ayiqanjwa, inkosi ayipikela, inkosi iyazalwa. Abufundela futhi ubukhosi. Ngeke ukufundela ubukhosi. Inkosi iyazalwa. uNkulunkulu uma eyibekile nje inkosi wathi le inkosi izozala umlomo kanina inkosi leyo. Hayi lo uma kuthiwa inkosi zomfihla ngoba bazombulala. Uyayibona into leyo. Yingakho-ke ulokhuzana uMdlokombane wakhulela eMandebeleni ngapho kwaRhfontein. Hayi phela uma usufika ngapho Lapho. Uma usufika ngapho koPhungalenja wabhudi umlando impela uphethe nge-tray kabani. Suphethe ngogqoko. Kodwa lapho bakithi abavumi. Ngeke bavume kodwa kwafunda lokho emlandweni weSilo uMdlokombane. Kwafunda impela lokho. uMdlokombane wakhulela ngapho waze washintshwa negama nesibongo. Akusona-ke isikhathi leso sokuthi sikhulume ngakho. Ushaka uma ezalwa wazalwa ngesikhathi esingafanele. Ingane yethu uma izala ina 15 years yayibulawa.
Umsebenzi kaShaya Uyayibona into leyo? bawuthi Exactly. kulethe umfana una-5. Bonke abafana bana-5 Uyayibona? wayebaqoma phansi. Yes. Ney'ntombi ezina-5 ngoba wayengenaso isiqiniseko Yeah. sokuthi ingane ibamba mina ngakhe. Uyayibona into leyo? Imitha imina ngakhe. That is why uShaka Zulu. Uyabona? Ngike ngaya mina e-England. Ngizokutshela i-secret bafo. Into ekade ngingafuni ukuyikhuluma. Uyabona umse-England? AmaNgisi athi uma uya e-Afrika uzofica isizwe sikaShaka Zulu. Abayazi lento kunama-Nigerians, kunama-Congolans, You know ukuthi everyone is Zulu. bathi uma uye waya e-Afrika uzofica uShaka Zulu. That is why abelungu uma besuka lela basuka khona ekanye okanye usuke elokhuzane e-India okanye usuka eRussia okanye usuka eScotland uma ufika e-South Africa kumele ufundiswe because uShaka unomlando. uShaka omunye wabantu okwakumele abasebhayibhelini, omunye wabantu ababa nomlando omkhulu. Okwathi uma esempini uShaka inkosi yamaVenda yabindwa uBhatata yafa. uShaka ebhizi ebulalana nabelungu. Inkosi yamaVenda ayikaze yagwazana nabelungu nakancane. Akusiyo inkosi yamaVenda. Eyani? Amapedi. Khona phela bafo amaVenda, amapedi, amafana, amasuthu into Yabulala eyodwa. uBhatata. Akusiyo uBhatata. Yini la? Yabulawa yena. Yini? Lo. Umlando lo. Ngabe ihloniphisa kuthiwa yabulawa uBhatata. Amapelu. Oh, Inkosi yamapelu leyo. Bethu lo lenkosi. Kuthiwa yabulawa yilokho. okay. Wabizwa ngoBhatata. Ngoba kuthiwa yambamba. Hloniphisa. Akusiyo uBhatata kuthiwa udle umbamba. Cha. Inkosi yamapelu. Iyona eyabulawa yilokho. Amapelu. Ipelu bhuti. Ile. Ilento eyabulawa yilokho. Yikho-ke namhlanje kuthiwa inkosi yamapelu yabulawa uBhatata. Ipelu lwazi labo uBhatata oqala. Liyawazi uBhatata ipelu. Uyazelani? Lwazi lawo uBhatata. Mase kuhlonishizwa kuthiwa inkosi yamapelu yabulawa uBhatata. Kuyahlonishizwa. Inkosi yamapelu ayikazi ubulawa uBhatata. Abawazi uBhatata emapelweni. Nami ungixolela umlando. Njengoba kuthiwa inkosi yabulawa uBhatata, akusiyo uBhatata. Ayibathanda kakhulu. Ngikhulumisa indaba eyivalo mfana iqhatha nabantu. Iqiniso. Iqiniso mfana. Inkosi yamapelu. Obani abantu engabazi omapelu? Zoka nokhona. Mina? Ngingane right. Mina. Oh. Zoka nokhona. Unosibara. Awangithengile ibhodlela. Sibara. Hawu ndoda. Aliyeke leli sikathi siliphuza. Ubengekahlawuli la. Ubusathenga nje ukuthi ngiphuze. What is that? Ikhona esengikuthi sikavile. Alento usibale. Isazoqhaphazeka ngamabhodlela. Isikhathi eside. Inkosi yamapelu-ke leyo. Eyabulawa uBhatata. uBhatata lo. Lesiwaziyo sonke. Kuthiwa uBhatata. uBhatata kodwa. Umlando omude asiwazi nathi. Nathi sichaza lokho esikuzweni.
masifika la emhlabeni kodwa amapeli ayazi noma ngangizonda kodwa ayazi induna yabulawa yikho lokho. Nami ngibona ngiyinsizwa ngizogana khona Amapeli ngithanda khona mfethu. ha Ngithanda khona yobulawa yikho nawo. uBhatata angeke nawe ngeke uvume ungavuma Ubulawa patata. sengikhule ngayo. Bona uBhatata ubulala abantu. Okay-ke Uthubhula. ngakini-ke uyinsizwa nawe ukhule ngakini udla uBhatata netili emnyama ngoba bezwa kuthiwa uBhatata unesidumbu. Hayi lutho mfowethu. Uyakubinda uBhatata kodwa ubuyehlise ngamanzi. Leli peli labulawa yikho. Ayifana labulawa yikho lokho okwahlonishisa wathi iBhatata kodwa ngandla kwethu siyazi so ukuthi yikho Shule HIV kahle kahle yayihonishiwe. inkabi Uzimalanga. hayi inkabi uyisoka uyisoka elivunyiwe futhi endaweni kodwa izabuye zakhala futhi intwana Esilipha sibanjani la hayi bobethu ke azaduma kabi. Eqala bona isizwe amapeli kahle kumele format delete emhlabeni. That is why mfowethu akuna umuntu ngana ngadelete mfowethu mangana delete mangana. okay Forget about her. ayisebenzi Kodwa baf umuntu submitting ingoma yazo kuthiwa Spanish, Latin, English. Lokho kwehle njalo plus Greek. asikho Kodwa isipedi isuthu. Kodwa bese kuthiwa ekugcineni siZulu. mfowethu ngichitha bosibala Ushaka ubhizi ngapho ulwa nabantu wena ubhizi nobhat. Awusibalo wakho ke ulabish. ngikhathana nabantu ngisho kanjalo bosibala nabulawa lokho enimbulalile Hawu. angisho mina Usibalo Maphathefika. Don't make sure. babulawa lokho okwababulala ngkhane wethu Ngiyaqala. nowethu angilwe lamapeli ngoba ngizogana khona Uthini? ngizogana khona Uthini? kodwa nayo umkami noma wengane zami uyazi ukuthi Inkosi yami. uyabe yabulawa iBhatata. Mfowethu namhlanje uyazi Hayi sengiyazi impela. ukuthi babulawa yini Bhatata. iBhatata. Kodwa uma uyibuza wena noma uhlala phansi Wabulala abantu Bhatata. uBhatata unomlando yini emaphilini Lutho. bayawakha yini bayawulima ozilapho Ngiyawuthona. uthi umuntu bulo noma engasinawo eNatal naye sinawo ekhaya avocado yaleli mpomo asinayo leyo nto thina deshe tona mani Uzothathela impomo. ungangenzi intibani wena ungenzi intibani Ublo muntu. usendeliwe umfana umbizi naye ngizamxosha naye Utheni? utheni mekhuluma nawe mfana akekho mfana dadewethu right man sure uyazi lokhu kufanele ungihlawule lokhu ngisazokuqilaza ntwana isikhathi eside kanti lokhu misi ikhuma la hleli nesizwami Yingozi. ngimangale ngimthanda kangaka ngithi mathanda nazana kanti wakithi Wesibani. Mwana mfowethu. ngiyifuni lento ngiyithi Kunento silungisa. nawe udle wethu nami ngiphakile lokhu udla wethu Wesibani.
ngeke lobola kabili mina uyazi. Uyazi siqale ukuthi icala alipheli. Ayilutho Sibali ngeke uthi isikweletu singapheli. Ungalobola la ulobole khona, ubenzele la ubenzele khona, uhlaziye khona. Kodwa uma uhlangana nathi singosibalo uzolithenge la ulela. Siyazi abasifuni. Nathi asibafuni. Bawo bani. Nathi asibafuni dona. Kodwa sizingqwele. Kithi. Siyathandwa abantu thina. Nanokuthi abantu bebengazi ukuthi sibalo. Ayilutho mfowethu. Imama nje ngiyidalula le ndaba yakho. Ukuthi anosibalo. Yimfowethu. Ngigolozela ubala. Ngeke phela ngisagolozela mfowethu. Wena ungishaya uphe kwegunya lokuthi ngishaya lokho. Umshana noSibali ziyakhala. Ukuzubona ukuthi ngeke impela udadewenu uSibali. Ngidla nje esitsheni sakho mfowethu. manje uthathela nyama yakho. Ngiyalindo. Sisiyangiphakelwe yadla futhi. Hawu uphalo udadewenu nje usho uma udadewenu lo uthandana nami. Uthandana nami. Ube ngaphakelanga khona. Sefike Siyakhona. Siyabonga. Ngicela lethu bloma. Uzomsiza lokho. Ayifuthe uSibali. Uthini uthi uyaphuthuma? Abantu asibaza abantu. Obani la? Umuntu enakithi. Uzokwenzani la? Uyapi la? Ahambe phela. Awudeliver abantu ebesiyabuya. Unabantu? Khona wena. Umcheck intwana. Angasibhani kunabantu. Mawuthi ubhalishile ahambe. Yeba. Ngesidalo driver thina. Usiphatha nabantu phela. Sizosibhanqa nabantu. Hawu. Uzolanda thina nabantu. Sesiyopintshela manje. Imoto enzakithi. Hawu. Lezi moto zinesibonga. Imfutha ungihlule mina ukuthi yena ungigolozela ngasiphila nawe. Kanti uSibali. Hey. Ha? Ma? Ubani? Okay. Oh yeah. Mandela wenze njani mama? Kuphi? Ngicela usho lento le ngesilungu, ubuze nje ngesilungu ukuthi manje ipresident esingaki eSouth Africa. Ngiyangeza la. Qondisa ulimi mama. Upresident wesingaki ebantwini. Hayi oqala nje Noma oqala. Ebantwini uMandela opresident oqala. Mina ngicela nje ubuze lento uma zayiqeda uyibuze ngesilungu. Ngiyibuze noma iphendula. Ibuze ngesilungu. Okay. Uthi uMandela ipresident esingaki. Okay. Ngisho ngesilungu. Ngesilungu is mana mfana ibambe lapha. Mana ngeke phela ngakuphendula mina. Ngoba kuthi ngihambile la ekhaya ngizokuphendula. Mandela uMandela uyipresident esingaki eSouth Africa. Ngithatha nebhizi. Ngoba sengiyichaza. No, ichazi Lungile mangisho phela ngesingisi. Ayina sense. Yes, angifuni ukuyisho kodwa nawe yazi. Uthi mangisho ina sense. Okay. Ithi ngesingisi. The first man no. Seyachaza. The first awafika. I'm not asking. Mandela. I'm answering. Ufuna uqala uthi Mandela. Wait, wait. Sibali. Ngiyaphendula Sibali. Ufuna ungangicaphazi. Uphendula ufuna uthi Mandela. Bese uyaqhubeka. Mandela. Ngeke ngisho into leyo. Okay, fine. Mandela was the first person to be president of Bantu. Bantu nation. Mandela was the person. Was the first person. Mandela waye president yesingaki. Buza logo. Buza logo.
Akunasense lo. Akunasense mfowethu. Akunasense mfowethu. Uyabona kumandela wayengekho. Okay, Maqhathi banini wo ayikhona imfihlo mfowethu ngaphandle kokukhonjwa lesibhamu. Ukukhuluma nokudala nemfihlo. Anginandaba bangishuta umlomo yonini. Lalo mfowethu. Weba. Mani maswana. Ngiyani ithuba. Mbali musu koqozi. Le golokohlo khohlo le udubula amabhomo. umthethisi usisi phela. Mo kusho mo. Usisi wami umthethisi. Oh mazwana. Hayi bengicela zwana ukuthi nini ithuba. Ayibe lapho. Oh uyagoloza ngokhona umfweni. Yebo. Uyohamba mfweni imoto Weba. Okay. Ukuze ngitshese umlando ngiyawazi mina. Angoforce. Isho ngesingisi uthi Khohlwa mana baba. Mandela upresident wesingathi. Khohlwa is presidential khohlwa leyo nto leyo. Ufuna ukujama. Mazwana. Listen to me what I'm saying to you now. That's it all. This is English. King. From England. Sengicina ngesingisi noma. Yes sir. Bafo. Ngowesilungu uMandela mfowethu wayenon akaziwa. Yes. I know. From where? From nowhere. Known from Norway. No, yes. uMandela after 1993 he was a clown. Lo Mandela omaziyo wena uma beshe izazi zithi uMandela wayeyi clone. Lo Mandela omaziyo wena since 1990 ukhulule bani Mandela? 94 angithi ekhulula. Waphuma elokhwanini Robben Island. waphuma ejele ngo-19 Zakhala. 94. Umalema yabona simbizela wona. Simbizela lona lo. uMandela sembizela khona lo. Umalema. Simbizela khona lokho umalema. Mama umkhanyisa ma. Ngoba umalema akayifuni lento eyijongo. Ukuthi sanje ugesi kanje ngiyazi ukuthi muyinsizwa akumele ube neschedule sikagesi. Muyinsizwa kumele ihambe ugesi. Yabona uhamba kanjani kithi? Yeah. Sizinsizwa thina. Asinazi ischedule. Ugesi uhamba sibuka. Singazi. Kodwa umalema umfana wepelu inkosi yakhe yabula uBhatata. Kodwa simelile. Malema mlomo wakho mfana inkosi yakhe efela uBhatata. Hayi. Udaba ke luka besachazwa kwabani? Hayibo musizikode. Baba sonibona makubuya ugesi. Bye bye.